Yiphi ingoma yakho oyithembayo? Nginayo ingoma ekubantu njengamanje, isihloko esithi "Ujola Ngephara", kodwa bayibiza ngephara. Ngibona uphethe isiginci. Siyakhona ukuthi simemeze isiginci sakho. Impela, kufika mina. Ake sivele sisimemezise, mfowethu. Sengizobuza ubheka icele, ngabe kusemthethweni nokwenzeka kimi? Nakhu ngiphuka inhliziyo kulandelana, hayi mina ngiyababopha manje. Sengizobuza ubheka icele, ngabe kusemthethweni nokwenzeka kimi? Nakhu ngiphuka inhliziyo kulandelana, hayi mina ngiyababopha manje. Nawe kusemongishiya ngikuthando, wangiphula inhliziyo, wangishiya ngikhala sengathi ngizokuhloma amacala elokulimaza nelokuzama ukulala.